Siyabingelela emsakazweni selishona ilanga. Ukhona yini yena ongatholanga lutho njengoba kade kuyi-Valentine? Mina ngathola ikhadi elibhaliwe elikhalayo kamnandi. Ngiyadlala bafethu ningaze ningizonde. Ngithi mina ningibona sengikhuluphele kangaka, into engiyidlayo i-Movite. Ngilala ngayo, ngivuka ngayo ekuseni, nama-flavours le niyayibona, eyoju olumnandi olunoshukela, khona eyabhanana, khona eya-strawberry. Lana ngiyivala nge-Pex, mese ngiyivula ngiyayivula kanjena. Okay. Amanzi ngisuke ngiwafaka ekujeke ashisayo, ngiwafaka ekujeke amanzi. Ngisuke ngiyenzele kule ndishi le yami. Isipuni engidla ngaso isona lesi. Bafethu engicela ukusho ukuthi iyakhuluphalisa i-Movite, abafuna ukukhuluphala, mhlawumbe uma ufuna ifiga iyayenza ifiga i-all in one, mhlawumbe uma ufuna ukupakisha, ufuna ukuba nama-hips iyasiza kakhulu. Omunye uthi uzacile, omunye uthi kunjani kunjani, mhlawumbe nabajimayo, mhlawumbe uyajima, uyafisa ukuthi ugeyine imasela. Ibalulekile kakhulu ukuthi uyiphuze i-Movite. Siyabonga, ngicela bafethu ningivoteleni, I'm advertising a Movite. Thank you.